Ngiyabingelela nikhuluma noMakhosi Mkhize ku-Urban Sangoma channel. Ngiyacela ukuthi ni-subscribe kwi-channel yami. Namhlanje njengamanje ngicela ukukhuluma ngomuntu onesithunywa kanye nabantu abadala ngaphezulu. Okay? Mengikhuluma ngomuntu onesithunywa nomuntu onabantu abadala, okuhlanganisile kokuthulu lokhu. Umuntu onesithunywa esi-clean phaqa, aphinde futhi ahlanganise abantu abadala, umsamu, impepho, ukugida, ukufaka ikhumba, aphinde ahlanganise ukukholwa, iBhayibheli, ukuthandaza. Ngikhuluma ngomuntu onabantu abadala onesithunywa. Shithi lo muntu lowo kanjani? Kuba umuntu othinta amakhambi, iy'hlahla, nazi isihlahla. Bese ephinde adibana noNkulunkulu, umvelinqange, ukhulukhulwane wokhokho bethu. Lapho ngikhuluma ngomuntu, ngasho ngithi usuke inyakanyaka. Ngobani? Lowo muntu lowo uyakwazi ukuthi umuntu ofikayo kuyena, lowo muntu ngathini? Ujaja lo muntu osuke eze kuyena ezofuna usizo. Kanjani na? Uma kufika umuntu yena onesithunywa kuphela, yena lo muntu lo owumsizi, uyakwazi ukuthi lowo muntu lo amkhulekelele amanzi kuphela lowo muntu aphile. Uma kufika umuntu onabantu abayisiZulu kuphela, I'm sorry to mention isiZulu kuphela. Mekufika umuntu onamakhambi kuphela, uzokwazi ukuthi amsize ngamakhambi kuphela. Kodwa umuntu onesithunywa bese phiwa umnyanga noma umngoma, lowo muntu lowo angeke akabulali. Lowo muntu isichitho akasiphathi ngesakhe isandla. Lowo muntu amakhambi awasebenzisayo usebenzisa amakhambi okuphila kuphela. Ngoba emakhambini akhe osuke wasebenzisa kusuke kuNkulunkulu osuke ehamba phambili kuyena. Lowo muntu futhi izinto zakhe kusuke kufanele ukuthi ayibhalansise. Uyibhalansisa kanjani? Mekuwukuthi lowo muntu uphiwe lezi zinto lezi zombili, uphiwe umnyanga, uphiwe umngoma, bese phiwa isithunywa ngaphezulu. Shuthi izinto zakhe zonke azenzayo ukuze mekuwukuthi isithunywa esihamba phambili, fanele aqale ayoguqa esithunyweni kuphela. Qala. Kuyima ekwazi afika ucela uNkulunkulu, uNkulunkulu ngicela ukuthi ungisize ngenze u1 and so and so and so and so and so. Bese yabuya ahambe aye kumakhambi. Mefika nakumakhambi, mawukuthi amakhambi ahamba phambili, uzoqala kubantu abadala kuqala, abantu abadala naku indaba yami kanje bese yathandaza. Ukuze umbone noma wena muntu uyibone zonke lezi zinto engikhuluma ngazo ziqala ungamazi ukugobela. Uyakwazi ukuthi into eyinkinga kuwena noma oyidingayo uyaqala uyakhuleka uNkulunkulu, bese emva kwalokho uzothatha abantu abadala, izinto zakhe zihlezi zihambisana kanje zombili. Futhi mekuwukuthi lowo muntu wenza okukodwa, indaba yakhe ayilungi, uyathanda akathandi, ngeke izilunge ngoba yena usebandlulule okukodwa, wathatha okukodwa. Kodwa umuntu onesithunywa nabantu abadala, izinto zakhe zisuke zishadile kanje. Mekwenza futhi usuku asuke ekwenza ngalo zombili lezi zinto
kusuke kufanele ukuthi azenze ngalolo suku zisuke zumshadikazi kanje. Kodwa-ke kuke kwenzeke mekuwukuthi usenzela amakhosi azo lezi zinto akuyibona bona abaphathi besithunywa sakhe, abaphathi bomngoma bakhe. Asisi mhlampe bamthuma ey'godlweni ey'hlukene lezi ey'julile kanzima. Uzokwazi ukuyihlukanisa ngalolo suku lolo. Kodwa umuntu onesithunywa kanye nabantu abadala usebenza kanjalo, noma kungathiwa uyangena esigodlweni sakhe, uzothola umuntu uzoqale akhuleke kuqala. Meqeda ukukhuleka uzoshisa impepho athathe abantu abadala. Kwesinye isikhathi omunye aqale ashisa abantu abadala. Meqeda ukwenza lokho akhuleke, ukhuleka uNkulunkulu. Lowo muntu umbathisiwe amandla abantu ezinto ezimbili empilweni yakhe engekeza akwazi futhi ukuyihlukanisa. Noma kungathiwa wena usekhaya uyayibona ukuthi uyahlupheka, uhlushwa lezi zinto zifika zombili kuwena. Uyaboniswa imithi, uyaboniswa amabhayi, ngala uyakhuleka futhi. Shuthi umbathiswe izinto ezimbili. Uboniswa amanzi, uboniswa amabhayi, uboniswa izangoma. Awusa-understand nawe ukuthi yini kahle kahle eyenzewe empilweni yakho kufanele wenze njani. Shuthi lezi zinto uphiwe zona zembili, isithunywa nabantu abadala. Kufanele ukuthi uma uyilandela noma uhamba uye ezikweni lapho uyokhuliswa khona, enza sure ukuthi uboniswa abantu abaphiwe lento ophiwe yona, ngoba ngeke akwazi umuntu ukuthi akuthathise lezi nyathuko zombili yena ephiwe eyodwa. Shuthi lapho khona abantu abazoba nesikhwele, lapho kungavutha ngisho imbuzo othi uzoyenza ivutha amalanga kungekho umuntu obasumlilo, ngoba sekuwulaka labantu abaphansi. Amen. Ngiyabonga, ngiyacela ukuthi uqaphele mawukuthi uzoyenza, azi abantu abangene kuwena ukuthi bafunani. Lalela idlozi lakho ukuthi lifunani kuqala. Kuyima uhamba uya kumuntu, alikwazi ukuthi lifike ngoba naku sewulapho kulowo muntu kuphela, ungakazi ubone ngisho into eyisayini eyodwa ukuthi wena kufanele uzenze lezi zinto zesintu. Amen. Ngiyabonga, uNkulunkulu anibusise. Amen.